Ntshontshe lo. Pawuthi misigali makubamba. Awuthi bisingani bomakubamba. Awufuni kodwa ngiyafuna. Wala bafethu ngibingelele nginamkeleke kuphi nakuphi lana ikhona ngani zakwethu la bafethu kuke one video etrendayo kakhulu yabo le video le ekalwa Ndlunkulu basemotweni and I don't know ukuthi ke bekwenzakalani but then ke kuqhamuka kule scene le abantu abaningi bamangazayo ukuthi ngempela zikhiphani la kwenzakalani la yabo siyazi ukuthi kunomdlalo odlalwa uyena ke benosaliwa lapha ke njengoba usaliwa azisisela ke ukuthi ke ulwa naye ke bay into eyodwa ngizosho kanjalo. So manje abantu ke sebeyithatha ngenye indlela ke ikwayona le video le esike sayibona. So there are several comments nje akhomba ukuthi ke ngathi ke intokwazi leya abantu ke bayibuka nje umuntu ke manje ngizothi ungayiphethe kahle yabo uhambe nje enza noma ikanjani but then ke mina ngizothi qaphu just ke highlight nje izinto ezimbalwa as artist esikhathini esiningi futhi yabo. So in as much as usuku udlala mawuyi artist kodwa kumele ke umind ukuthi ke uyi public eye and ke uba popular kwakho if ever wenza izinto mhlambe ezogcina zithanisha ke isithunzi sakho lezo zinto lezo zingayibulala i-career yakho yabo. And at the same time you are no longer representing yourself personally but then you are also representing a brand eyini a recording label lapho ke ngikhuluma ngeNkabi Records. So bafethu I don't think this is a good thing eyenziwa uyena ke ulwa lapha yana ke but then ke if ukuthi ubedlala ebengadlala mhlambe nga something else uyabo cause ke phela zikhona indlela ke zokwenza izinto but then lapha yana nje ngeke she is set uping esinye ke isithombe for especially ke abantu abakwi industry ke abasebancane but then bafethu you tell me if ever ke ngirong kuloko because bengidlula nje nami angihleli yabo. Kunayo ke le video le and also njengoba ubona nje izithombe ke nazi izithombe ke zayo le video le but then I will play le video futhi as well khona la njengoba ke uyibona i video. Bafethu don't forget to follow this page. Danko.